Did you put it there? Ikusona nami iguqile ngingoni. Oh, light. Where the fuck? Oh. Yeah, baba. Let's see. Yo. Righty then. Julios. This is airport. Yeah, baba. What's happening? Nothing more. Cool. You'll notice, Wuti, we're posting a lot of some of my old work. You'll notice I'm posting some very old videos. Why would I do something like that? Why would I do something like that? Think. We're at a time, abantu abaningi that were practicing witchcraft have now realized that witchcraft has no power. We're at a time where they've learned to accept witchcraft has no power. And now, all of a sudden, the same motherfucker at Tina was no 70,000 nali ibhakede. Leli bhakede leli sasu zobusunemali. The same motherfucker at
woza no wallet, lo wallet magic wallet uzobe usunemali kusasa. The same motherfucker is now saying yena uhamba ngendlela ehlanzekile, yena uhamba nabantu abangazenzi izinto ezwrong nani uhamba nento nomsamo unamanga. You're talking shit. Namanga. The fact that you fucking indulged in that fucking bullshit there. Awunawo umsamo wena. Tshela thina ke sikuyeke. Sokutshela mfethu. Into ehamba nemsamo wakho ihamba nentobeko. Into yomsamo wakho ihamba nentobeko. Into yakini iza nemthetho. You can never be your brother. You'll never be your cousin. You'll never be your son. You'll never be your child. You'll never be your daughter. You'll never. The fact yokuthi ukwazi ukucabanga into ekanjalo mfethu. Khohla mathongo. Khohla. Get it out of your head. Get it out of your system. None. All the bullshit rituals and ceremonies that enwenza none. Nenza izinto nize intentionally. Listen to this shit. Nenza into njengomndeni, but you intentionally decide ukuthi ingane kabhuti ngeke siyimeme. Intentionally, it's ingane kasisi asiyifuni la. Shothi akuyonto yomndeni lento yenzayo. Straight talk. Into yenzayo uzenzela wedwa nizenza ibrayi lapho niyasineka nani. What are you saying to abantu abambethe ubhuti wakho? What are you saying to abantu ababembethe abazali bakhe? You are swearing them. Labantu laba that you claim ukuthi basemsamo wakho. And you want them ukuthi baphakamise wena nokulwazi lakho nokuthi wena uphakame nani, then you are delusional, usilima. You are stupid. You are stupid. Mawucabanga kanjalo. Divisional purpose. Divisional purposes. There's the reason why imbewu ophuma kuyona tells us everything about wena. Imbewu ophuma kuyona. Imbewu kayise. Isibeletho sikanyoko. Saka wena. Okusho ukuthi umtsinsi okuyimilela wakho. Imbewu kayise. Isibeletho sikanyoko. Umtsinsi okuyimelela. Hayi imbewu kamalume wakho. Hayi imbewu kababa omncane wakho. Kababa omdala wakho. Kabani ya baba wakho noma wakho. Imbewu kayise. Isibeletho sikanyoko. Saka wena. Mtsinsi ke okuyimilela ke lokho. You are a creation of imbewu kayise, the seed. The seed or the sperm of your fucking father. And the womb of your mom created life in you. So the sole purpose or the fundamentals of where you come from, it's your mother's womb and your sperm cell of your fucking father. Not your uncle, not your father's brother, sister, whatever that bullshit. So leyo ukuthi wena ufuna ukuyokhuluma nabantu babhuti wakho nabantu abambethe umzala wakho, you are delusional. Sangene. You are very delusional. Tshela straight ke mina ngilokho ngisho nale. In witchcraft, what they are telling you, they will promise you that what they are telling you in their minds, how they think, this is what they think. Remember, in witchcraft, everything is tangible. So in their minds, bona bazi ukuthi into wena onayo, you must have taken it somewhere. You must have received it from somewhere. What does that tell you? No witch has access to Umsam. No witch knows anything about Umsam.
That is the reason why when they see you engaging with the actual spirit, they are mesmerized. Basange bayathi, ha, kanjani? Angeke, nan. Because they do not have any affiliation with themselves. Badingisiwe msamo. That's why they live off creations. They live off creations. Sebona-ke lo, yeah, whatever you do, you speak to this thing. What they still can't see what they are doing, they're stupid. If you are given a tangible item, and this tangible item is now going to be your backbone of your life, the backbone of your healing, the backbone of whoever you are, that is why they'll then say, hayi mina sengiyayeka. That is why they'll then say, hayi angisakwenzi. That is why they'll then say, hayi mele ngihambe ngiyothola amanye amandla nani. See, listen, they tell you, they can't see what's back jail. They don't realize they are telling you. They are telling you. Then we look at the opposite of that. Umtsinti wokuzimilela. The fucking womb of your mom and the seed of your father, which created life in you. These things are intangible. They are inside umzimba now. Then the creation of life happens. Creation of life happens. Reproductions, you come about. Then we start talking things. We can start talking in the more technical side, genetics, X and Y chromosomes. We can now start talking about it on a physical sense. How we can start talking about things in that manner. Isisekelo saleyo ngane uyise nonyoko. Sekelo ke leso. That's the reason why those people are chosen by Abakubo. You don't choose to be gifted. You don't choose ukuthi wena uzubunani. They come to you. They come to you, my friend. When they come to you, it is them. It is them that have to dictate. They have to dictate, Baba. Ibona abazolawula. See what I mean? Dumela. Dumela mkhulu le kae? Hayi re teng le kae? Ke teng mkhulu. Hayi ngiyayithinta nje ngamabomu nje ngikhuluma ngomsuka wezinto. Yabona? Mkhulu ngilalela. And the difference between what is natural versus what is created. Yabona? When something is created, there's a reference focal point in the physical form. Yokuthi okay, lento siyakha la. But when it comes about from the actual source, which are your ancestors, you never expect it to happen. You don't. It comes to you when you least expect. Othi usabhiza la ngiyamatshela uthe yes waphuzile ubhiya mama wayini waphuze kabi mina zonke lezi na ngiphuze ngangitshela hayi Usathi you are living the good life. wena uyadlala wena yeah. Mina I was a traveler vele ke mina I was always traveling vele indaba always traveling yabo. Hey, why? And that's the thing. And many people make the mistake of thinking ukuthi what someone else is going through, you must go through. What someone else is talking about now, you must talk about. It's not the case. No, it doesn't work like that. Walk your own journey.
Yabo. asifani kunomunye umuntu must get married first before abadala shows themselves. Omunye Hallelujah. umuntu they will show themselves just before you get married. It depends ukuthi abantu And to answer, bakini yabona, bahamba kanjani. yabona-ke, I like le nto oyishoyo ukuthi omunye umuntu, let's use both those analogies. The first one, though ekumele aqale azaganwe ukuze baziveze. What does that tell you? That tells you ukuthi in your lineage, there are ancestral beings that did not complete i-journey yabo. Kunabantu abahlala ekulindeleni. When I always say, wathi kwafika umuntu kini ethi uzolobola, walobola, wayishaya, wayibeka leyo nto. Remember ukuthi lezo inkomo zishisela impepho lapha kuloya musa. Yebo mkhulu. Mayifika la nazimukela nina, okusho ukuthi nani kumele nishisele impepho ngokuba nimukelile in the living. Okusho ukuthi nabangasekho bamukelile leyo nto leyo. Okusho ukuthi le ngane yena ududuzile la akasasiyona intombi la ekhaya, useyingoduso. Okusho ukuthi ududuzile is now in waiting, usekulindeleni, uselindele ukuthi abulawe la kulesi sibaya, akhishwe kulesi sibaya, ayomukelwa kulesa sibaya njengengane yakhona entsha. Lo muntu usesekulindeleni, they are in waiting. I-government in waiting, yabo. Yabo. Yebo mkhulu. In waiting. What does that tell you? That is why kunama rituals that have to happen. That is why kunama ceremonial events that have to happen, which people will be jovial and happy. That is why they are gifting ceremonies. Once those things are done, ngale futhi ngeke thina sesinikile zonke izinto. Nani, make sure ukuthi nani wena ke dadewethu, make sure ukuthi abantu bakini bayibuyisa lezo iphiwo to that family, because it's a sign of respect. It's a sign of respect and authenticity. Yabo, and that family will back you up forever ungunaphakade. But uma wena sis, you just accepted izinto kuphela from that family and awufuni ukuthi nibuyise izinto to that other family. Lo mshado ngaphela nanokuphela, that family will not accept you, sis wami. That family will make sure ukuthi that marriage does not happen because you've disrespected them. Yashiselwa impepho
Yo, askis. Askis wena makosi yazi. I had to take that call, ne? All right, Mkhosi. Hey, all right. Bengithini konje sengikhohliwe. Oh, lo muntu loyo usekulindeleni. That person is in waiting. So if that family does not return the gifts that we gave them, it's disrespect. You guys niyibona ukuthi hayi sibashayile inyoni nani in the living because nina nibona lokho in the living. Kwelamathongo inhlamba embi kabi leyo. Icala lomsamo lelo. Icala lomsamo lelo ngoba namukela into yakomunye umusi. Wangamelanga nimukele manje ngafunanga uyibuyisa. Icala lomsamo lelo. Iyona ke lento lekuthiwa idikidwa amakhosi ke leyo. Ilento ekuthiwa icala ke elibhekene nani nomsamo. Uzuyeza kuthiwa hayi la ekhaya sonke nje sisinenyama, hayi la ekhaya kumele sigeze sonke, hayi thina la ekhaya nani icala elinjalo ke lelo. And it also becomes a generational curse. Yes, umkhokha ombi ongaba khona. See? Then ngikhuluma ngamabomu leyo. Because once this person is in waiting, lo muntu sekulindeleni nani. Wena, you should be fighting ukuthi uphele lo mshado nani so that you can have a spiritual home. Because you've basically kicked out of Esibayeni Sakini. You are in transition. That is why mawumukela komunye umuzi womuntu uba ingane kabusha omunye uphuma kini unqunu laphayana umbathile nani ungene ngale unqunu bese uyagqokiswa ugqokiswe and we give you a new name. AmaXhosa bathi bayibeka uTsiki and then usuthi amasulutshila uTsiki and then now you are called someone else. AmaNdebele also do this as well, where you are welcomed now. We're no longer going to call you Duduzile. We are now going to call you Samkelisiwe. Yeah, or Khanya. AmaNdebele mkhulu kunento bathi isimanje ne. So you stay at your husband's house for days. It depends how many days kulomuzi they do. But what people don't understand, the purpose of going there, that's where ama ancestors walapha manje azokuhlola inhliziyo rehe. That's what people don't. That is why after that portion, either umshado lapho ukuthi uphelele angeke omunye angeke aphelelise omunye uyophelelisa after that. So it doesn't mean ukuthi mawungena isimanje kusho ukuthi uphelelisile. It's part of 100% correct. ngoba abanye after lapho mabase bamikisa umakoti because Ivivinyo. yes baba sebamikisa nenhliziyo yakho ukuchecka ukuthi kahle kahle uyangena la ngokuthi ufuna ukungena or you've got ulterior motives because most people after that portion mabafika ngale kumakoti la kumele kuhlatshwe inkomo nani nani bese kucala kuba kuneyicabano nani nani bese kunya kwenzeki 100%. Yes. Zonke izinto ezibulala umshado. Thakathe Esibayeni sikaMkhwenyana noNemfebo. Uyayizwa ke lo ndaba. Exactly. Two things ezibulala umshado. Yabona ngikhuluma amabomu leyo nto because there are people abese can you imagine ingane ezombathwa ulogogo lo kanjalo osekulindeleni. Think about that. Useshonile lo gogo ayenziwanga yonke into yakhe nani usekulindeleni ahambe. Akekho umuntu ozomukela kwelamathongo. Uzomukelwa kuphi? Ikuphi la azomukelwa khona? Exactly. Where? See? You see the importance of having a home ngale beyond the grave.
especially for umuntu wesifazane, it's extremely important. Ngoba ngeke uzuba idlozi elihle usekulindeleni. Also mkhulu, ikhaya does not fall from a tree. It's an extension of umsamo. Yebo. Not everybody. Naloma ungashada ositshela ukuthi uphelilisile. If wena uzele lokho ukuzela, angeke bakubusise ngomuzi. And guess what? Umuzi mawakhiwa umkhwenyana wakho. Owakini? Ngiyangizwa mkhulu. Umuzi nangu your husband is helping or building or usungula ikhaya. Let's make it straight talk. Usungula ikhaya ngomsamo wakhe. Ngoba phela before they even make the decision, abakubo are the ones that tell him ukuthi chief sidinga ukuthi sisungule ikhaya. Okusho ukuthi lo myeni wakho ungumsunguli, is the creator, umsunguli walelo khaya, the creator of that. Mayisenza leyo nto based on the instruction from abakubo, okusho ukuthi it's a division of ikhaya lakubo. Hayi wena dadewethu, hayi wena kusamele umukelwe kuleli khaya, kusamele umukelwe kuleli khaya. That's where many people get it wrong. Then they wonder. Thothi sebezamile asithi ke bambulale ke the husband. Sebehleli la abawazi ukuhlala kulomuzi. Hayi ngeke. He, ilokishilo leyo nto le. Ngoba phela ngeke baniyeke. Ngeke kuhlala abantu abangakona kulowo muzi loyo. It's a division of loya msamlo. And that house angeke kube nempilo. It will not be blessed. Who's going to bless it? It will not be blessed. That's the reason why homes like that, you get the direct instruction ukuthi mele ibe umuzi osemakhaya. Why? Because you cannot sell umuzi kanjalo. Exactly, mkhulu. That's the whole purpose. That's why you get that instruction. Thoyazi ngibone ngathi ngihlala emakhaya. Ngibone ngathi ngihlala no one okusungulwa kwekhaya kabusha. And if you have that responsibility, they will back you up. Abagini bazosishayela bona izitha, bazozishayela bona izitha, bona bazokujikijela ngezinto, bahlangane bebaningi, bathumela umhondororo la, bathumela yonke lento. Abagini bamile lapha ngomkhondo, baza soloko bawushisa umhondororo. Yebo, lokusho wena into emele uyenze izoyenzeka. Exactly. People think bangalawula impilo zabantu. Exactly. And it's wrong to even think that. Awucabangi. Akekho umuntu ozolawula impilo yomunye umuntu. Sengiyafika kini ngithi mina ngomaster wenu. What bullshit is that? Ngithi bese mabefuna ukukhuluma nawe bathi hawu master sicela ukukhuluma nengane yeso, sicela ingane. Cabanga mkhulu. Shukuthi wena ongana network la ukhona ungakhona ukukufonela ngithi master sengifuna ukukhuluma nabantu abadala. Shukuthi kosangilinda ngeke ngikhona ukukhuluma nabantu abadala, ngeke ngikhulumi nawe. Hawu babafethu. Come on. That's the problem. It's because so many people have done rituals that are involving tangible items. So many people have done izinto with the notion yokuthi if I do this, tomorrow I'll become A, B, C, or D. You'll never become what you were never supposed to be. You'll never be who you are not. Because your aura automatically tells the ancestors who you are. Because your aura awuhambi wedwa, usingathwe abantu wena ohamba nabo.
So And you can't come when always, hayi ebusuku, hayi you know emini, how hayi many ekuseni. people. Always. Yeah. It's not that we don't know people are trying to act as if they are us. It's not like we don't know people are trying to do it. When bahambe baye laphana bazenze ngathi mina ujabulani manje And athina mkhulu yazi zonke ihlekisa izinto kuphi? zizimina. How? Ihlekisa la wena ngaleso sikhathi leyo sathi mina ngingujabulani. Ufike ngco wena umlalele lo muntu lo lokuthi Yonke into uthi ayishoyo, you can hear it. Yonke into ayishoyo. Abuye eze kuwena ukuthi ukhanyisa amakhandlela aso nangi imithi ubheke ulalele uthi we angithi hey hayi kuraf. angithi it's the lento engiyikhulumayo mangibeka ngithi mina, when it comes to the spirit, you need to know who you are. Ngoba umtsinto okuyimilela uyise nonyoka. It will never change. You won't be your uncle's child. You will never be. Yabo. And that household has abanikazi bawo. That household has abanikazi bayo. Yeah. You can't come to our household and then when are you saying you want to be me in my father's household? And you want to dictate. And you want to then come and dictate. And then you want to be told in whose household, in fact. No. And that's why certain children are given the responsibility to reignite the fire. Some children are given the responsibility ukuthi lalela ke mfana kithi. Umuzi kababa wakho washabalala. Wena ngoba usaphila. Ukushuthi lo muzi usamile. Your job is to make sure ukuthi umuzi kayise uyama. You see, that's why people are given names like that. Muzi kayise. Nqobani, Nqobi, Nani. Because your name follows you. You are going to go through these battles. Vusumuzi. Abantu bayazi ukuthi babu vusumuzi. Yeah, well, these things are there. These things are there. It's right in front of you. See it's what not I mean? A joke. It's not a joke, Baba. And you'll never be the next guy. You find what is yours. And what is yours is akuphilisa. You can even become a millionaire ngento yakho. Hayi ngento yabhuti wakho. Hayi ngento yamzala wakho. Hey, mina uzoza kumina uthi mina, hey, we don't like you. Hey, I'm very happy that you don't like me. Who cares? Who I cares? don't give a fuck. Who cares? It's not going to change you. I don't want you to like me. Who cares? I don't care. I don't give a fuck. And who are you? And who are you? Like, why do you think you care? Hey, you don't exist in my reality. I don't care. Exactly. You know? And that is where many folks get it wrong. Because they look at isabelo somunye bese babone ngathi isabelo salona fanele ngabe sami. Yabo. You know how many people bakhalela ukuba inkosana? But what people don't tell you, abantu abayimakhosana will not tell you ukuthi they do not sleep. They won't tell you ukuthi njengenkosane you fight the whole family. Abathakathi bala ekhaya wena njengenkosana uyabazi bonke abathakathi bala ekhaya. Bonke abathakathi basekhaya abahamba emsamo bazenze wena uyabezwa bonke. They don't know that. Because people are not saying these things because they don't know. They don't know ukuthi weight yomkhondo is very heavy. They don't understand that. In the spiritual, it's the most difficult it's very heavy. Because they'll lie about you. Mina ngiyangihlengize ngilale kahle wena. Mina ngenzeni? Ho, kahle wena nayi futhi. Mayo, ayikhangaze ngawumuntu omubi, ayikhanga imubi. Ha! Hey, nginomona. And they expect an apology from you. Hayi shame, hayi ngaze ngamubi.
bese You uwe see? kosuxolisa. Oh, ididi-ke lelo. Mina ngeke ukubone lokho. Ngeke uzuyibone leyo nto leyo. Lapho they do wrong. Kodwa wena you must apologize to them. Fuck off, umuntu hamba yofa. Make it make sense. Make it make sense. Mina nginekhanda elishisa kabi, mina ngeke uzuyibone leyo nto. Nabo ongozi yemoto la, ongozi yemoto nani. Ukuphapha nje lento ngobani usuke uqhamuka umndeni ongcolile. It's a family esuke ingcolile. Ingcolile le family iza kuwe ithi ifuna ukuzothakatha ingane yabo. Ifuna amandla engane yabo ebese wena ubathembisa ingozi yemoto. Ubathembisa ukuthi nani ngoba nakwazi ukuthi a blood sacrifice is going to give fire, is power. A blood sacrifice emsamo. Awu. Imagine. Igazi liyanuka bayakwazi lokho. Things of darkness. Yasinayibaleka liqiniso. Igazi liyanuka. It smells. Igazi. Liyanuka. Enuka igazi. Mawuhamba ngenhlanzeko. Icala legazi lakho. Alikho Mawuhamba ngenhlanzeko. Igazi ulunuka from far. There is no way ukhanya negazi ningasebenzisana. Lento le iyanuka. It smells. Exactly. You smell it from far. The typical example, a typical example. When ubone makuzofika umuntu, or you are in a position where you are surrounded by abantu and oyedwa wabo ulegenge lebigwaza abantu, yabo. Nani. You know ukuthi igazi it smells automatically. Bona legenge yo okap kanje. Ma okap da. Uthi no lenje inuka igazi lejo. Uzibuze ukuthi igazi. It why smells. am I smelling blood from this guy? Yes. Why am I nani? It smells. Exactly. And that's what people don't understand. You smell these things. You smell them. That's the reason why labo bantu abanaleyo zinto. Guess what? That is why abantu bayikhuluma lento every day, but they don't realize bayisho. Bathi unesiqunga, iyampusha lento. Yabo makwadina ngathi ngakubulala umuntu. We say it, but we don't realize we are saying it. Angazi how people are stupid kanjani. But Tom, we are saying it all the time. Unesiqunga. Yabona makwadina ibalekani uyavuka lento ke. Udla inhlungu, yabona udla inhlungu. Why? We are saying it, but we're not understanding what we are saying. Yabo, that is why mangihlale ngikhuluma ngithi mina language, parts of speech. Let's listen to what we are saying. Then we understand. Language ayitolikwa ngamabomu. Isizulu nje sikaze satolikwa. Because it's straightforward. It's there, it's just like that. We were not there when language was created. We were not there when all these prefixes and pronouns and all of these things were made. We were not there. But we are saying it and we are using it to communicate today. Exactly. So again, mangithi mina yonke into yake yaba khona before isakhona namanje. Izophinda ibe khona nakusasa. Yabo. And I don't give a fuck who you are and what you do, what you think nani ini. Bheka into yakho. Akekho umuntu ongakaze. Yabona wonke umuntu onamandla. Wonke umuntu onamandla unnatural into yakube isiphiwo sakhe. Wonke umuntu onento yakhe aphiwe yona, lo muntu will always be under attack by the very same family aphuma kuyona. Eish. You'll always be under attack because the very same family aphuma kuyona are the same people who will be hounding your name with the intention yokuthi kuthiwa lento wena onayo awunayo. Exactly. That's the reason why. And they're the first people. And guess what? There's a saying. To go around and tell people that.
Exactly. Meanwhile, Exactly. the other one, the fact that bathi uyathakatha is because they can't defeat you. Ngobuthakathi Yebo. babo. So they think now there's something that you are doing. Kanti Exactly. bayashawa. Exactly. Bayashawa. Hey, There's thina a siyalala saying. ebusuku. There's a saying yesilungu. There's a saying ithini konje. The family you create is more important than the family you come from. Hey. You see, I did not create that. And once you forget Language. that, you will lose yourself. Exactly. It's part of speech. It's not me. and again, izisho nezaga. Yabo, parts of speech. It's there. Right? What does And that there's tell a you? reason why these things, these proverbs or whatever they were created. Yeah. There's a reason why. They did not stem from the air. Exactly. And that's the thing. And the one among ngihuba ngisho ukuthi mina, I don't care who you are, what you are nani, kodwa buze emsamo wakho. Ungabuzi mina, mina ngazi. Mina kwimbewu mina engiphuma kuyona, I am the only boy. Only one. Okusho ukuthi akekho yokhuluma nami. Akekho mina engiyokhuluma kuyena. If I decide ukuthi ngifuna ukwenza into manje ngiyayenza. Full stop. And I'll be backed up by my guides. Because I'm the only one. Mawushatile. Only one. Mabathi uyabhetha lo mfazi, fuck off. Thola omunye manje, ngizomthola. By myself. No one's going to tell me in nani. You see what I mean? So when I'm outside, asimbulale simfaka isigubhu ya khona ezokhuluma kuthina, then you are delusional, my friend. You are delusional. You see what I mean? Again, ngikhuluma ngamabomu leyo ngoba there are people that are That is why mkhulu, even when ushatile unkosikazi, you don't look back home to check if egini amakhaboto ayawa. It's not your problem. Uthi amasofa akini ayenzeni. That is not your problem. Exactly. You are no longer there. You focus on this household, and that's what you teach your children also. Guti, we are moving forward because you are no longer there. Exactly. That's why manje imishado eminingi kuhlangahlangene ngoba omunye wakha ngapha, omunye wakha ngapha. Kodwa nithi nishadile nihlele endlini eyi-1. Mara omunye nomunye, omunye ubheke kubo, omunye ubheke kubo. You are not even building your own home. You are not even building your own home. Omunye wakha kubo, omunye wakha. Yo, izinto esizibonayo manje. And that's the thing. And that's why, I'm making this example. That's why when you can get the instruction to a chief, uzohamba ubeka umjondolo la. Mawubeka lo mjondolo la, sizokusiza ukuthi wakhe whatever ufuna ukuyakha. Uyabo? Ozongena lana thina singamukelanga phezu kwakhe. Ngeke azakuthola ukuphumula. And what they don't understand ukuthi ngomoya abantu abadala go in first. Ngomoya. By the time you move in there, they are already there. They've been there for the longest time. Mangithi mina lapha when I was doing the show nomakhosi lapha on YouTube. Ngiyasho ukuthi mina kuneyikhonkwane eziba khona eziba isisekelo sekhaya, eziba khona ikhaya lingakakhiwa. Kuba khona futhi neyikhonkwane eziba isisekelo ikhaya mase selimile. Umuntu angaphandle yabona, especially mawungazange ugcace, forget it dadewethu, forget it. Wena nje uzoba nenkinga embi kabi kulowo muzi. Ngeke kube khona uzoba nenkinga embi. Awuzange ugcace, awuzange umuke, anizange wes anibuyisanga lutho nina kini nabuyisa kulo mndeni. And then you think they give a fuck about you. Yabo.
Never. They don't give a fuck about you guys. You guys disrespected them. Kahle kahle, you guys anidingeke eduze kwalelo khaya. Siyibeke nje ngqo. And abanikazi bekhaya yibo who will show you ukuthi leli khaya thina, this is what we do. Exactly. And sizoshisa-ke izinto. So hayi izinto sizoshisela kona lokho-ke la izinto. Soyishisa la impela. Soyishisa. Uthi uyafika uthi hey yini le nukayo la isikhumba sani? Yebo. Siyashisa kona lokho-ke siyishisa. Emini broad daylight. Emini kabha. Yeah, siyashisa thina. Yes, soshisa impela. Ungenaphi wena izinto zethu. Soshisa. Ha. Habi. And abantwana balekhaya ngeke babe nenkinga yokuthi kuyashisa. Bakhulu abantwana bala ekhaya. Yizinto zethu. Babe nenkinga yokuthi kuyashiswa lekhaya. Because laba bambethe bayazi ukuthi kuyashiswa lekhaya. Kunjalo. Kunjalo. Uyabona isisekelo, hlale ngisho isisekelo sakho okanye whatever you look as a backbone. Umtsinto okuyimilela uyise nonyoka. It's your mother's womb and your father's seed. Akushintsha. That's the creation of life. Ukuba khona kwakho kwakudingeka labantu bobabili ukuze kwakheke wena. Yebo. Uyabona? And that's the case. That is the case, and that's the real reason why ezinye zezinto zenziwa. Yabo. So many people get it wrong. Many people still think ukuthi angazi kunjani nani. Kanti there's no need for all of these funny things. Hey, uzothi ufuna amandla abhuti wakho. What rubbish is that? Wafuna aselephi. Yeah. Yazi enye into abanye abantu ufake amandla lapho uyafuna ahlelephi lamandla. Uyabona mina I'm one guy, I return the favor. Ma ukuthi you did something to me, I will do it back times 5. Anginasikhathi sokudlala mina. How? Ungicishile ukudla ekseni, mina ngizoncisha waya uyozuthi chiyo. Uncisha waya. You can't have the fields of something that you did when. No, they can't handle izinto zabo. No, they can't. Yazi umuntu wenza something to you. But when the favor is returned to them, manje sewuyinkinga. But you were dishing it out to somebody else. Exactly. Manje it's a problem. Bantu bakhale akasikhulumisi asazi simenzeni. Akasikhulumisi. Fuck off. Ha. Start. How? Mariskhathi bangakhulumisi, it was fine for them ukuthi bangakhulumisi, bak-isolate. It was okay. Manje wena mawusophuma kubo uthi okay, it's fine, I'll go and live my own life. It's a problem futhi ebantwini. Let's go back to the yabona lento ekhulumayo manje. It's reminding me of lento bengisayichaza earlier on ukuthi umuntu osekulindeleni nani. You find yourself unjalo. Can you imagine the guy ozombathwa ilo uthola ukuthi lo mkhulu okanye lamakhehla lawa uthola ukuthi babexabana njengomndeni. Ebese wena uvela umbathwe ulo muntu lo who said fuck it, I'm going to go build my own home. What makes them think ukuthi wena you won't do that? Exactly. Because yeah, but you are being pushed by those. Angithi mangikhuluma ngokusungula abangizwa, they're stupid these people. Abangizwa indleba zizwa. Mangikhuluma ngokusungula, I'm saying exactly that. Because angeke ulisungule ikhaya abantu ahamba nabo bengazange balisungule ikhaya. Never. Khohlwa. They must lead you, Mus. Exactly. So let's put it in modern day terminologies or modern day transcriptures. Okay, so the creator or those creators of that specific thing or household or whatever, they are the ones that know how far to go in this household.
or how far to go kulesi sigodi. They are the ones that know ukuthi ine kanjani. They are also the ones that also know ukuthi how far we are willing to take you. All the benefits, umvuzo yakhona nokuzuza kwakhona, they are the ones. So you can't tell me ngenzuza when you can't speak about abasunguli. You are lying. Namanga. Namanga. Full stop. Bazinzuza esemanzini. Namanga. Bazinzuza esemanzini. Yeah, remanga. You need to tell us ngomsamo. Sitshele ngokuthi umsamo ukusunga uqala nani. You need to tell us those things. Otherwise you are lying, my friend. Namanga. Because that tells me ukuthi when isigodi sangakini sangempela usasa. That automatically tells me ukuthi isibaya sakini isisekelo sayo usasa. That automatically tells me ukuthi impande yasekhaya kina uyazi. Nokuthi egini bebatshala ini emasimini. Exactly. Exactly my point. Because we were not all planting carrots. To ask the right questions. Man, I can get people. Man, that piss me off. I'll tell people to ask you the right questions. Bese uvela izinqa kubonakala ukuthi inamanga lenje. See? So bazinzuza esemanzini mkhulu kanti benza so. So let's use that terminology again. Let's use that same terminology of that, or the divisional purpose of the water. Ne? So esigodi nasi isigodi lesi. Lesi isigodi lesi has got a water stream, has got hills and mountains and trees and whatever. So to live here, there needs to be a water stream, there needs to be trees or whatever, because we need to build shelter on it. We need to build land. That is why in specific regimes, in specific kingdoms, they used to live in caves. Specific kingdoms, because they didn't have the luxury of trees that's why those households or those homesteads lived in the caves, because they didn't have that luxury. Let's think about those people abavalelwa amatshe lapha amemeza azafe lapha umuntu yedwa nani. Have you ever sat down and thought about that? Let's sit down and think about those people there. That is why today, even in those specific mountains or the specific caves, there are specific spirits that are there. Yebo! Ebese uyamangala ethi hayibo kunesicapha kulo ntaba kanjani nani. See what I mean? Let's also use the divisional purpose of the water. Okay, sharp. Nabake lapha esigodini, let's use this godi esna water stream. There could be a water stream, there could be an ocean, and then kulesa sigodi uthola ukuthi amanzi abawaziyo bona aphuma kwini kwimpophoma. Ngale bona banemfula. Ngale abayazi yonke lento. Nani. It's very possible. Others had boreholes. Not boreholes, isho the water they phuma phansi. You see what I mean? Others had that in abundance. Ebese think divisional purposes bafethu, it's right there. Lezo ingane lezi eziphuma kuleso sigodi la ekuvele benolwandle basijwayele nani. Those people are accustomed to the fishes. Inhlanzi bayayazi labo bantu. Lezo ingane uqhamuza ukuthi hayi thina leka ufish nje asudli. Bullshit. They are used to it. Esigodini sangakubo. Mawunenzuza awudli ifish. You see what I mean? And let's use a different example. That is why you foresee these things. Because yento yangakini, yento ephila kuwena. That's why abona hayibo indaba ngibona lo mkhulu lo njalo mangimbona uphuma lapha kulamanzi njalo lo gogo lo inani because into vele phila kwena. They are going to engage with you vele.
hayi ngeke indaba lonkulu mayingithatha ungisa endaweni enamanzi hayi indaba lo mayingithatha ungisa endaweni ethi isigodi sangakini chief Exactly. isangakini. That is why the next guy will tell a totally different story. Ngoba into yakubo naye. Awuthi step 1. Ngiyakutshela wena. Awuthi coke lapho nomchamo. Proceed. Awuthi coke nawe wayiphuza icoke nomchamo. Wena. Mina ngeke. Andizi lapho. Ngeke ngihlangange mina. You see what I mean? And that's the thing. And many people make that mistake. Many people make that mistake and they think you can't replicate what's not yours. You wanna go your replicate izinto zabanye abantu zomunye umndeni. Come on, man. Come on, man. You see, and that's where that's the real reason. You can't force to be able to tap into certain energies. Exactly. You can't. Exactly. And I always say you don't owe anyone an explanation. Hey, mina anginandaba. I'm one guy who doesn't give a fuck. Hey, wangona ngo-2005. Okay, sure, bye-bye. Ngizokulalela nje ukhuluma uzuqeda. Ngithi okay, ngizothi uyakhuluma wena mina ngiyayibhemela la. Sikahle wena. Awu, nepela. Okay. Manje uzoxolisa nini? Igolo lelo. Ngeke ubone lo. Hayibo. Uxolisa for what? Nakho for what? Hayi, mina ngeke ngenze leyo nto mina. Mina I don't give a fuck. Anginaso leso sikhathi. For what? Because what you're basically telling me is ukuthi I did this, I did that, and it didn't work. I did this and I did that and it still didn't work. But manje, you are still standing. How the fuck are you standing? That's what you're telling me. Bese mina ngithi, hayi, ngihleli ngoba awasekanga hena. Come on, man. Come on. I don't have time, mina. Ngithi hayi azame nami ngiyosho mina I don't give a fuck. Ngeke ngilokhu ngifuna ukuthakathana nawe mina. Ngizingcolisele wena, ungazongidakelwa wena. They're hoping. They're always hoping for that. Igoli yabo ukuthi nathi sithole njengabo. That's like that. Exactly. And that's the sad part, because many folks abathandi ukukhuluma ngezinto kanjalo. At the same time futhi ba abantu who ngayibeka kanjani, ba abantu who are not willing to accept what is not theirs. That's the problem. And don't try and claim a seat that's not yours, because the owners of that seat will stake a claim for what is theirs. The owners of that seat will stake a claim for what is theirs. And it's going to... Exactly. Exactly. And ngikhuluma ngamabomu lento, that's why bengikhuluma ngalento that example lathi uyisho about yabona bengikhuluma ngomuntu osekulindeleni nomuntu oqedile indaba, because once you have a spiritual home, ulela ubuthongo, uzolala ubuthongo, uzoba idlozi elihle ulela ubuthongo, ilithongo wena. You see. And they wonder why, because even in this physical realm, while you're still here, you will still have peace. You will still live the life of abundance. Exactly. And there's one thing many folks are forgetting. Oguti, we were gods. We are gods. We are gods, Mkula. I was about to say that. So we are gods. Present tense. And we as when you are a god, uNkulunkulu wakho okanye uphila kwelikaMenzi. uMenzi kanti ubani?
It's God. We are gods. So wena mawufuna ubungcwele bomunye umuntu, what about ubungcwele bakho? What about ukuba msula kwakho? That is where What many about folks your creation? The what you're supposed to yes be creating? Because ubungcwele everybody's supposed to bakho. be creating. Exactly. We are What all about supposed your to be creators, your creation? creators. Abesunguli. That's why I'm using that term, because I'm hoping eventually izongena la emakhanda. Because what people don't understand also, you Eventually create your own emakhanda. reality. You Exactly. create your own reality. It is up to you, not the next person. Exactly. People give control to people about impilo zabo. You give too much power to people. No, man. The thing is, ne, do you know abanye abantu ba abantu wena who would go into a marriage based on an instruction ukuthi wena hamba ungene kulo muzi. Mawungena kulo muzi and then thina sosebenzisa wena ukuze wena ukwazi ukuthi ungene umoshe nani. Leo, let me give them a word of advice or a wake up call. Ngebhadi when it comes to, let's say umshado uyaphela ke uyapheleliswa wenza yonke into, who you are wena la ekhaya does not change. It will never change. Wena uzalwa ingane ezalwa ugane ingane ezalwa intombazane la ekhaya. You guys have no stake or a claim over ithrone yakulelo khaya, like it or not. You'll never. And ngisho noma ngenzani, you can go and try and kill that guy obenani, you try and replicate. Abantu bakhe will never speak to you guys. Get it in your head. It will never happen. Abantu bakhe bayayazi ingane yabo, because ingane yabo does not announce himself or herself to them. It's the other way around. They announce themselves kwingane yabo. That is why mawibuka leyo ngane yabo ithi yakhuluma, next thing bonge bona yebo unjani, babonge bona abanikazi balowo msebenzi, because they are announcing themselves kwingane yabo, not the other way around. Hayi uzofika hayi sanibona ujabulani mina. Okay, imali ejabulani 1 2 3 yeah, bullshit. Ngamakhethini. Okay, team lapha yosibika. Hey, husband. Exactly. And then they've forgotten ukuthi ade benza amakhethini, sebebuye ebheka uyipoki zabo uthi isipoki ulawulwa isipoki. Nakhona the beginning, ijeni yakho iqala from the day you are born. So abantu abadala, by the time they come and introduce themselves, they introduce themselves to you, the child, right? Exactly. Let's think about it. If abadala introduce themselves to their child, what makes you think when you can come and reintroduce yourself to those ancestors when they already know their child? Their child did not go and introduce themselves. Hallelujah. When you are coming and you are introducing yourself, that's the red flag. Hallelujah. You know, if you remember the first time when we were doing your things, if you remember when I was like, okay, yeah, your people are here, now you will have a specific way you are going to start engaging Nabantu Bagini. That's a secret to you.
Mina ake ngihambe ngiyimela legedwa. I don't even know what you guys want to say nani ngingenaphi. Ngingenaphi. Exactly. See what I mean? And if you remember ngisho noma usushisa ke nezinto ezimpepho zakho nani mina bekule kude ngingenaphi empepeni zabantu hawu ngafa ha Wakithi kusho ukuthi wakithi. exactly. You see what I mean? And some people get shocked. None. Need to know. Angeke ngize ngime empepeni zeni mina ngazongijayela. And mkhulu another thing. Never. People don't understand ukuthi once umntwana when in this realm you are women's you are the doer. Yeah. So once you start engaging nabantu abadala or abantu abadala bafuna into uyayenza, you are doing it. Akuna discussion, akuna ukuthi uyayenza. It's because it is them who are doing ngomoya when you are doing ngomzimba wakho. So you are doing. Uzibona uyenza into now awazi ukuthi what is what. Uyayenza nje, uyayenza. The biggest problem And then when you come and say, hey, mina ngizibani. No. Angithi when I mention these things, kube ngathi sadlala. And when I always mention it in the most simplest of forms or terms, ngisho ukuthi look at it at the most simplest of ways ukuthi there's an instruction and there's a message. Two different things. Omunye atesibiza nge-expect uhlule ngokungiphendula ngamphendula ku-video yakhe 4 years ago akangiphendule 4 years ago izinto abangazazi bakhulu yazi into yokuthi at the end of the day you can't call yourself an expert kodwa ubuka mina kodwa uzu expect kodwa ubuka mina ulinde mina uthi ngikhuluma, then you are a liar bro. Namanga ulinde mina ukuthi ngize ngikhulume uzu expect into nani hoy yabo lezinto semboke ngi-expect mina kuzona usukhohliwe ukuthi 2 years ago wathi uthi uthwele ngedlozi lakho wena. Sokukhumbuza phela thina sizokukhumbuza and we'll tell you. Ashesha nalokhohla futhi ninjalo because abantu understand the pain on how painful this thing is. Ayikho into ebuhlungu mfethu nje ukuhlushwa abantu abadala fana kithi. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo nto. Hlusha abantu abadala uthola ukuthi wedwa lapho la ukhona. Engizama ukuchaza ukuthi nathi nayi indoda wendoda isithupha sani. Uzabhizi kulungile sokhuluma yes. Hawu uya request bese uzongibuza ukuthi ngibhizi ebabushani. Ngiyakufaka lapha mina okufakile. Ungifaka laphi ngoba ulive wami lo babungcobo nangu ungcobo. Ungene kanjani la wena? Hey ungene endaweni errong phuma emzini wami. Phuma. Ngithi phuma moya omubi. Phuma man. Alright. Show mfowethu kahlangana kodwa. Hayi akufani man akufani. Angazi ungene kanjani lapha na kithi. Hey. Mina ngibone wena nga-accept mina. Hayi angazi nami uzophuma kanjani ke la ngoba usabhizi nawe kulungile. Nami ngilive nawe live. Into zakhona. Yho, uzohlangana phambili. Uyazi nje nawe. Usibonile isithombe sethu lapha ngisipostile. Siphi? Ngizokukhombisa sikhona ngisipostile lapha. Hey akunaka ngisibona. What hayi akunalutho khuleka sizokhuluma. Angikwazi mfethu uzophuma kanjani la. Hayi ungcobo omkhulu awungcobo omkhulu ngicela urequest baba ngizo-accepta nje manje izolo sidukelene manje sidukelene khona insizwa ebhodloza ngidilize ndoda awuyini manje kanjani la
kanti ungimeme kanjani ngidilize ngoba omkhulu ngiyacela baba nje uku-request kancane wendoda kusho ukuthi uhleli phela-ke nami ngoba akeke Hayi sho sengihleli ukuhlala-ke phela yini uthini lo muntu lapho zvele siyikhulume le ndaba. okay nami Angikwazi. cha khona ezinye insizwa kodwa ngihleli nazo lezi ayazi sihlale kamnandi mani izolo siyakhuluma lana siyakhulisana nje ngokamoya siyakhulisana nangezinto eziningi so phela inhloso vele if mangabe sizovula live inhloso yakhona kusukukusiza nokulekelela at the same time futhi nokukhulisa omunye nokubuyisa ithemba komunye because kukhona umuntu onemoya imimoya imxakile kodwa ngesimo sokuthi kukhona izinto angazizwa kahle noma khona izinto anga-understand mayikhulunywa agcine selahleke sethatha the wrong direction uyabo omunye futhi because imimoya i-dangerous ngenye indlela omunye agcina alahlekelwe impilo omunye alahlekelwe izinto abenazo through imimoya not understanding ukuthi le mimoya yani ngabe imimoya edlozi ngabe imimoya emibi so ngicabanga ukuthi inkulumo yami noma itopic yami incike kakhulu kuleso simo esithi asibe kanjalo ukuthi funa siyibhekeni lento yemimoya njengabantu asisho ukuthi mhlambe sama expert no edlozi nalithi expert but njengabantu esebeyihambile indlela bayibona bakwazi ukuyibona ezinye ingqinamba shaywa ingqinamba zedlozi hayi sishaywe impilo cha impilo ayikazi sishaya sikazi saba hobhara uthi ngashaywa impilo kodwa ngokwedlozi kukhona izinto esihambe sangiyikhinsi sangena kuzona so ukuphephisa laba bangemuva abazayo ukuthi we can spread the word siyibeke lento ukuthi okay bafowethu mangabe kukhona izinto ezikanje kusokuthi nokuthi not ukuthi ku everyone mhlambe sizongena ngendlela efanayo emoyeni noma imimoya izohlukumeza ngendlela efanayo imimoya mfowethu iphakama njengoba sinebongo zingefani nemimoya izophakama ngokungefani nayo futhi imimoya ekhona kubabushanda ubhodloza eyakwambatha ekabhodloza imimoya kamakhosi ubhekisisa imimoya kamakhosi ubhekisisa yakubo yenza ngendlela yayo yafika Ibhekene naye ngqo. Hayi ukondana nami yabo hayi ukuthi manje ngizobuka wena amakhosi bese ngithi ngifuna ukuba wena doti Moonloy no angeke ihambe kanjalo I once said komunye live engabe nguvulile wadonsa lo live ngahlala kakhulu ngathi uyazi ukuthi mangabe umuntu owelaphayo akekho umuntu esithi welaphayo sithi une brand sithi ulapha phezulu ngayibeka nje futhi ngayishendeza ngayibeka nje yacaca gcwala khona la ku live ukuthi uyazi ukuthi umuntu khona iphuthe lenzakalayo I'm not saying this mhlambe ngoba ngithi abantu mhlambe abaconsider abantu ababelaphi bangakubo but lokho kwangangikubeka ngenhloso ukuthi ngifuna ukuvula abantu bakithi amehlo ukuthi wena uyahamba uyemuntu omelaphi ngoba ubona ama-exet izinto zasezweni nasemhlabeni eziphathekayo akanazo ngoba ubona lezo zinto bese ucabanga ukuthi nawe mayekunyanga noma mayekunika lokho akunika kona uzoba nalezi zinto lezi akanazo for example lesayuza kumakhosi ubhekisisa ngineyimoto zamamiliyoni nginama-plus nginemizi nginabafazi impilo yami uyibuka social media ikutshela ukuthi no lenyanga iyaphila i-right then wena uza kumina ngaleyo minded yokuthi njengoba nalezi zinto nami uzonginyanga to the point ukuthi ngizofana naye kanti wena kimini lapho usuzoshayeka khona mina ngahamba ngaye endaweni yami mina kaNdlwane la ngashiya mina wena njengoba ushiya kaNdlwane wena awekho ebhodloza ushiya inyanga yangakini ephula ngo200 ushiya inyanga yangakini ephula ngo50 rand ushiya inyanga yangakini ephula ngo100 rand noma 150 whatever price ngenza umzekelo nakhona uyahamba uyala khona uyokhipha khona 1000 rand for a consultation fee ukubona umuntu ne lo 1000 rand uzombona lo muntu only 30 minutes or 1 hour nakhona ke zikukunyanga uzokutshela lento akutshela yona bese uyasuka from lapho uyalapha phambili bakunikeza abafana bakhe or abasebenzi bakhe bakunika imyaka bakunikeza izinto abakunika zona which maybe you can end up mhlambe kuyena esikoleni ushiye about 8.5 or 9k or 10k maybe yabo Alutho fani lezi zinto suyithathile zibuya izinto zakho zibhede even worse so loyo muntu loyo engangizama ukukuvulela abantu noma engizama ukungivulela abantu ukuthi umuntu naye wahamba waya endaweni yathizeni somewhere in Africa whereby kunendle eyodwa katshani ebhedayo nakhona waya kugogo njenganake esemgodini okunamagorilla khona enemzimba amagorilla feed exactly so waya kulendlu le siyibuka phansi esithina siyibukela phansi ukuthi mina ngeke ngingene la ngeke walala yena for days or months futhi wahlala khona wanyanga
wawathola amandla akhe ayiwazele base bemtshela bathi hayi khululeka ke manje hamba eSouth Africa siyobaphatha siyoba inkunzi so usegana exactly ngangizama ukubavulela amehlo ukuthi awungayi enyangeni ngemayinde ukuthi ubuka inyanga ngamehlo noma ubuka umelaphi wendabuka ngamehlo ayi no lo uhamba ngemoto ukuthi uhamba nge-8 lona uzongisiza ngani akulaphi phela i-8 lele ngihamba ngalo nokufuna abafazi babantu ebese wena uthi wena Makhosi bese sengibona umfazi wakho sengibona ukuthi umfazi wakho ukuze mina mhlambe ngifuna ukungena idlozi lakho angithola umfazi wakho bese nani benza njalo lapho angithi iyo yonke lento engisho ukuthi abantu bakithi abangekho spiritual gifted and namadlozi wabo abuya hamba ayochama phizo ukuchama they need to understand lento ukuthi la ekulapheni sikhona singabe lapho futhi sibaningi and simile noba lumile endleleni yakhe kodwa akusithina sonke siphethe ukuphila nokwelapha ya iqiniso ke lelo abanye bethu kule ndlela yokwelapha kubona it's a sort of form of business yeah not just business ne not just business wena Makhosi kunabantu umuntu uyazi samandla kanawo kodwa uthenjiswa amandla akho wena ubhuti wakhe wena umzala wakhe and mayihambe yophahla ufike phahla azenze wena akulalela ukuthi wena ibongo zakho zithini afika athi unamachaza kanje ebese nathi namhlanje uyabona le jacket nami ngiyoyithenga ukuze mangifika lapho kusho ukuthi bazobona ngathi mina nguyena bese bakhohlwa into eyodwa ukuthi le ndaba ihamba nomoya umoya ihamba nomoya umnikazi uyaziwa umphathi womkhonto uyaziwa thanda ningathandi uyaziwa umphathi womkhonto yabo manje indaba ilapho naMakhosi nanokuthi ke namhlanje sebazama ukubulala ubungoma bangempela ngalezi zinto lezi ezithathwa laphana koMalawi naseGhana nani babulala ubungoma ngoba bathi kunina khohlwani isisekelo senu ebese nithatha lokho yazi mina nje ngikhuluma ngithi mina ngeke uzungitshele mina uthi wazi izinto zokuzuza wazi izinto zokwenza kodwa ukusungula ukwazi unamanga ngoba mawuzongitshela ngokuthi wena unamakhosi okusho ukuthi manje ungitshele ngabesunguli bebusamu wakho manje ungitshele ngabasunguli nabanikazi bekhaya bakini ngeke mangithi ngilalela izibongo zakho ungitshele wena izibongo zakho zokucizwa hayi khona mele uvusele okanye ubongele abanikazi besibaya kuyibongo zakho hayi ukuthi ungitshela ukuthi wena uyindoda wena ushaya abantu lapha ekuluseni nani singena yaphi sina lapho yazi ukuthi kulento sayithinta uthinta into ebalekile mawuthi ngithanda ligama elithi noma bengazama ukuzenza wena ngokwesimo sokuthi bafuna ukuthatha mhlambe isiphiwo sakho but uyaziwa umphathi womkhonto wagcotshwa amakhehle engekho nokuba bekavumelana aqeda asebona ukuthi lesiphiwo siyofika sisigaxe la sisigaxe la gaxa la siyofika sithi khaxa yebo ngoba funa si-understand lento siyicacise yeba mfowethu uyabona la ebunyangeni nala ekulapheni ama-benefits awekho hey ama-benefits ethu thina njengenyanga njengabalaphi bendabuko ukubona nina niprogressa imessage yakhe ezongivusa ekuseni ngo-5 wena ngo-4 base ngivukile ethi mkhulu ngiyaphila mkhulu ngiright ngiyabonga yazi ngaze ngajabula sengitholile ukuthi yazi ngaze ngajabula kwenzakala ukuthi so iwona ama-benefits esinawo lezo but once mina mkhulu wena Bhodloza ngaze ngaba lapha expose mina angisathintwa you have to make appointments uzukhulume nami ukubuke hayi mina sengimkhulu ngine-brand uyazi nje ukuthinta mina nje ukuthi uthinta abantu ngubani mina ngikweli kwa-spiritual asinayo into enjalo sikhulumeni iqiniso sizinyanga thina bafowethu singabelaphi bendabuko yinto esibuye simislead abantu bakithi asazi yabona weMakhosi wena uyalazi kudaba yabona masikhuluma ngesimo sezinto ne ngithi mina ungabuka omunye umuntu bese ukhala indlela asebenza ngayo nani wena uyazi ubunzima engangiphuma uyakhumbula ngisanepayipi la sanele nani yonke lezi zinto nani ubukhona ubona and mangisho ukuthi webafethu
awukubheke into ebhekene nawe. Abantu bakini mfethu ngeke bakunike into ngeke uzukwazi ukuyimela. Uyabo? Abantu bakini ngeke baze bakunike into yebo bangakushaya ngaleso sikhathi ngoba befuna ukuthi ushintshe indlela zokwenza. Yabo? Uyakhumbula mangivula i-office lapha ngisho ukuthi labantu laba bafuna manje ongenani ngibe nendawo hayi ukuthi beze lapha mina. Uyakhumbula ngaleso sikhathi? Yabo? Nakhona futhi yini i-instruction umyalelo umyalelo wakho nomyalelo wami nomyalelo womunye umuntu ngeke kufane. Umyalelo ophuma kwithongo lakho wena kumele wenze sure ukuthi uyawenza. Nami makuthiwa enza lokho kumele ngenze sure ukuthi ngiyakulandelela lokho. Hayi ukuthi kanjani. Manje masizozama ukucompare yilapho ke la ebheda khona lento ke uMakhosi manje sekumele athakathele. Ngeke sihlule uMakhosi Bhekisisa angazosibhedela la yena. Uyabona? Izinto ezikanjalo mfowethu. Kanti wena ulandelela into yakini, abakini bazokweseka. Futhi ngeke bavume ngawe. Uyazi ukuthi mina Shandu ebafethe ngenani bafethe inthepha screen share live uhamba live ngenani. Khona indaba esizoyikhuluma nje enkulu ngekudala. Uyazi ukuthi mina Shandu mina ngiyajabula ukuthi ungenile. Khona into esiyenzayo nathi abela bendabuko futhi. Yabona thina bafethu. Mangathiwa ke sibuyelele kulapheni sijule. Siye ukubuka leli khehla lila imali ngaphandle. Uyabo? Siye ukubuka masibona umuntu engena nohlobo lwemoto ethile bese sibuka lelo khehla silibala ukuthi amakhanda angaka leli khehla. Ke silapheni ngempela bafowethu mina lento ngihlezi ngishumayela ukuthi ake buyele emasisweni madoda ake kulashwe ngoba into engiyibone ngazathi siphezulu kakhulu ubuharawara bala kule platform. 2 inzondo engazi ukuthi ivelephi. 3 umona ongazi ukuthi uvele. Yazi ukuthi inyanga it's very rare uzothola inyanga zicobelelana ngolwazi. Wonke umuntu useyazi, wonke umuntu yonke into uyayazi manje. Akasekho umuntu othi mina anginakho ukuthi. Angikwazi ngifisa ukukwazi. Mina ngeke ngikwenzele ukuthi. Ungaya ukubhodloza kwenzele lonto. Lento mina izongixaka. Everybody manje wenza yonke into wazi yonke into. Wemfethu uyabona ekulapheni kukhona kuyenzeka ngalo. Kukhona kuyenzeka ukuthi abadala mabekuphethe kwenze kube umuntu oxubayo. Yes. Kumbathe imoya ingbathe futhi mangabe futhi nakhona wathola umuntu ozokwazi ukuthi ahlukanise isixhathi nenhloko kahle. Yebo. Kuyenzeka ingbathe yonke imoya. Ithi mangabe kodwa yaqondiswa kahle. Iperformance ngokushiyana ngesikhathi esingafani. Mangena umuntu ake ngithi uphethe umngoma wathwasa wangena edlozini ngomngoma. Kuhambe bese idlozi liphakamisa ukunyanga. Phela sisele lesisiqu sokuthi wena umngoma bukhona kuwe. Mangena umuntu ozongokobungoma izophakama lento ukuthi mina umngoma ngiyona izolokho exactly imsize lo muntu futhi alapheke umuntu onenkinga zobungoma. Bese kuphinde kuphakama lo moya ukuthi manje sengiyinyanga. Uyabo? Sekuphakama ini manje lobunyanga obukhona bufuna umuntu obhekene nomnyanga. Angene manje umuntu obhekene nomnyanga umsize futhi manje ngobani kungena umuntu vele obhekene nobunyanga. Ozonyanga malaika noma ozolanda isikhwama sala ekhaya sinemfihlo ethile zobunyanga. Kukhona ithwasa ngene ukuthi mina ngizothokoza yabona. Uphinde umthwasisa uthokoza aphume futhi ahamba abe kahle. Uyabo? So into eshayayo. Right. Into eshayayo thina kuthina. Sesagijima sakuthenga kulapha. Sakukhohlwa ukuthi kulapha kuyini. Ukuthenga sakwakha sakubeka emehlweni abantu sakwenza kwaba nebrand sakwenza kwaba nama tag. Yabo price tag. Kulapha sakune price tag. Kanti kulapheni we don't have a price tag. Yabona nje eqinisweni elinqunu elingaqokile. Ekulapheni asinayo i-price tag. Ekulapheni sinokuthi uzongena umuntu wabantu yebo uzomtshela inkomo la ekhaya noma imbuzi yala ekhaya kube into engaka. Ebese umuntu acela ngakho mfethu imisebenzi yomuntu akube yiyona yenza ukuthi umuntu ahabuye sehlehla nyova ezothi hayi omkhulu ngeke. Ngoba sekubonile ukuthi ngempela ifa ngayo ukuthi lo muntu ukwazile ukungenzela okuhle. Kanjalo futhi ama possibilities ukuthi angenzela okubi maningi. Nokuthi wemakhosi kunabantu abangazimukeli ezabe izinto abafuna ezabanye abantu.
kunomuntu bayibuka wena athi kuwena athi abone ngathi uyena emele ngabe usebenza ngalendlela wena osebenza ngayo yabo uyakhumbula mangisaqala la amashow la wami lapha ku YouTube sihleli nawe la uyakhumbula mangiwaqala ngithi mina ngifuna ukwenza ngamabomu ngoba ngifuna ukwenza into engakaze yenziwe mangiyenza leyo nto hayi ngoba mhlambe ikhanda liphezulu likhulu nani nani sikwenza ngoba ilento ukuthi uyabona mawuzoba identity uthi into yakho ukuthi mangicabanga umkhulu lapha uBrexit ngiyamazi ukuthi ke eyakhe indaba inje nani nani sasenzela ngangenzela ukuthi nanoma kuthiwa sekufika nobani othi usezama ukuyenza lento bese kuthiwa cha umsunguli walento thina siyamazi. Yes. Uyayibona lona yini engenzayo lapha angiphakamisa abanikazi bomsebenzi. Abanikazi bomsebenzi abayisisekelo saleyo nto abayohlala beyisisekelo saleyo nto ungunaphakade. Ngisho noma wena ungafika uzozama uzophalamisa uzothuka okusalayo induku yakhona ayiphumi kumina ayiphumi kuwena mkhulu kodwa iphuma kubanikazi bayo. Uyabona? Yeah. Nanokuthi ke yabona ngisho noma umuntu uyafika ke lapho kuwena lapho khehle angeke avele afika azozenzela isinomi kanjani kumele alandelele athobele umthetho wasegcekeni lakini awuthobele njengoba unjalo hayi ukuthi uzokwenza into ethando wena la bese ungazi kube njani njani uyabona leyo nto. Yeah. Hayi mfowethu ngeke mfowethu nabo nanokuthi nanokuthi njengoba usasho ukuthi yazi ukuthi kule ndlela ka spiritual lana mfowethu kufunakala ukujula lana kufunakala ubuhlakano obuye enye into ngempela into yokudlala ngoba uyabona mfowethu kwelapha kujulile uyabona mbhuti mawulapha iscience le kuye kufunakala ukuthi uthi mawusudiagnosile umuntu ukudiagnosa yini na ukuhlola uma usuhlolile umuntu bese same time abantu bakini bathandana nawe baconnect ukuthi yini efuna ikhiphe lo muntu enkingeni. Yebo kungenzeka bekutshela imithi bemibili bemithathu kungenzeka bekutshela thatha le mithi enayo la esigodlweni ngoba amakhambi maswaka people need to hear this and understand it at the same time. Ngishaya isilungu esincane ke manje uyabo they need to hear it and understand it at the same time futhi ngoba amakhambi maswaka swagqula swagxoba some of them wethu swathathele emoyeni and awekho amakhambi swathathele emoyeni siwakha amakhambi from ukuthi kufika imessage ukuthi thatha nangu umuthi bani mhlanganise nomuntu umyalelo swasho bani umhlanganise swasho bani angene umuntu ungene ngaphansi kwalento ingqondo ngeke uyikhumbule yonke imithi wayigaya yabo uma ukade waqala ukugaya njengamkade waqala ukugaya ngeke ikhumbule imithi angayigaya ngo2016 uleyo mithi ngangihlaye nayiphi kodwa swese umuthi osukusuka uhlangene osuhleli wodwa uhlangene. Yes nginakho kulo muthi ufaka obani nobani but ukuthi ngikukhumbule exactly ngeke ngokwengqondo because izinto ziningi ingqondo iyasebenza phela right umuntu mayengena esigodlweni ingqondo kuyidlozi lakho seliyakhuluma lento ibuye ngazathi umcabango seliyakhuluma idlozi kwento thatha lo yamuthi nasi ya lo muthi ukuthi mhlawumbe akayogeza emfuleni mhlawumbe akayogeza isikangeni mhlawumbe akayogeza lo muthi ufaka ishumi lo muthi wawazi ukuthi ukhane ngefresh meat ukuthi ageze ngefresh meat selithi idlozi kuwena njengoba kufika ezumcama thatha lo muthi yebo unike lo muthi kanjani wayishaya ingakho-ke ungeke uzube umbhuti wakho ingakho ungeke uzube umzala wakho uyabo because once ebeshela ukuthi thatha lo muthi osutshele wona uthathe ngeke usageje noma bengathi phuma manje ufike uyokho umlotha mawukuthi uhlale emakhaya umlotha uphuzise lo muntu umlotha uzophila lo muntu definitely sure because into abakutshele yona among all things onazo emakhosini noma esigodlweni sakho bakutshele ngomlotha uzowuthatha umlotha believe me and trust me uzophila bethi thatha lo muntu lo nali ichibe walikhulekela wasihlanganisela walenza ukuthi nokuthi thatha le chibe unike lo muntu noma umphuzisi thatha lensizo ukuthi nokuthi khothisa lo muntu uzophila uyabo so lento yokulapha akusika noma ngawubani ilento yokulapha bafowethu ijulile futhi nomoya phakathi
Hey, Hayi kancane. futhi ayikho kumnandi. Ubani wathi kumnandi kulapha Makhosi? Ubani wathi umuntu olaphayo uyisigwili? Ubani wathi kumnandi? Ngisho khona ukuthi mhlambe kuyangena ke lokho ongena. Kumnandi. Hayi bafowethu, wena uyazi sesisuke sihlale nawe la. Hey, sithi sisahleli. Sithi sisayitoto setoyotisa lapha nesentini. Brawap. Sisayitoyotisa lapha. Ngisathi ngithi ostrich umlezo ongaka. Nazi negazo. Sesishaye igazo. California. Kanti aba understand ukuthi lento bethi ifika ungalindele and la usahleli khona wena usawena enyameni ebese yasuka leyo nto manje ngothu hayi bafethu ngiyabaleka wewe Makhosi nami yeso ngiyabaleka mfethu ungasabi sizokhuluma yeso sizoyixoxa baleka mfethu nami khona indoda engifuna ukuyiveza la Angazi manje uphunywa kanjani la? Oh yithi ngiphumeke. Alright. Baleka phela slicer tsotsi. Sure. Makhosi. Yeah. Bafethu, know your story. Know your story. Notice how Makhosi is also talking about his connection. Hi, my connection. Hi, our other friend's connection. Hi, that guy's into yakhe. Why don't you focus on what is yours, Bafo? What is yours? Jail. You'll be unstoppable. You'll be unstoppable. Focus on what is yours. Thank me later. Bagin, ngeke bakulahle mfana kithi. Alright, ake sihambeke thina. Faka u7 la. Niphile njalo nyeso. Danko.